Manje lama maps ngizowashiya enkosini yakwaMkhwanazi ukuze umuntu odidekile inkosi imnike imap mahhala. Ngoba njengoba inkosi uShinga isichazile isizwe nesizwe nesizwe silawulwa ingcele yingakho ke kunama maps anjena awu 283 ngoba amakhosi lapha KwaZulu Natal awu 283 inkosi nenkosi nenkosi ine map esho igodi zayo igodi zalapha kwaMkhwanazi zingamashumi amathathu 30 eyisemthethweni le ehead office eMaritzburg ukuthi makukhulunywa ukuthi isizwe sakwaMkhwanazi kwaMpukunyoni zingaki igodi eyisemthethweni eyibhalisiwe ziwu-30 isigodi nesigodi kunemngcele yaleso sigodi bese kuba khona induna eqokwa inkosi ngokwesigaba sika section 29 womthetho inkosi eqoka induna manje ke ngeke ngifunde zonke izinduna kodwa ngizokhetha kuphela igodi ezintathu ezakhele lapha idukuduku ndabezitha okuyizweleni elisha izweni elisha kube udukuduku kube ukhula nomathiya ngikhuluma ngeyigodi ezigunyazwe uhulumeni ukuthi lezi igodi ezintathu ezakhela udukuduku zingaphansi kwenkosi yakwaMkhwanazi. Yingakho besigqugquzela ukuthi abantu abeze emhlanganweni ukuze beyizwele ukuthi uhulumeni usebenza kanjani. Ezweni elisha Induna yakhona uDube Sipho Dlozi. Edukuduku induna yakhona uSithole Almon Mkheseni. Ukhona noMathiya zimbili induna. Umsane bese kuba umsweni. Manje kule mephu enginike inkosi lezi zasedukuduku igodi ngiyisikile ngase ngizenza zabankulu ukuze ovukwa isilungulela sokuthi ufuna ukuphatha abantu aqale lapha kule ndawo.